Yetupitupia umalume lo mtshana baqhubekela phambili manje. Manje indaba esikhona lapha ikuthi umtshana akasathembeki. Umtshana sephila lempilo okubiza kuthiwa ngama-gay isitabane. Sethunyelwa kwabanye omalume le ukuthi beke bezama ukuyamkhuza mhlawumbe ngatshintsha. Ake sibazi. Uyabona i-angel isitshela ukuthi kuliyazi umuntu. Manje mina kangazi shem. Indaba yakhe lokuthi mina izayithola nje. Hey. Yabona milese mphathe kahle kamnandi mfethu. Ay. Angamina stand prince. Hayi prince shem. Ngani kude nje. Uze ngiyafika ezulwini elincane plus ntwana sami. Yo, ngizisize. Ay, yazi. Ngenuka volume yakubula manje. Usenza ngilele. Ya. Uboyenza le. Eshisa le zinazi. Ndiyophethe kanti. Azikunabelela ufunda sami. Kana unamaphilisi kanjani? Akhona amaphilisi. Cela amaphilisi. Onde é mais? É mexisa. Fulano na porta, é? Você aí pode então, você mesmo puxar a porta, é? Aí, só mesmo puxar. Você mesmo puxar para a porta. Uma coisa com ele. Ai, papo. Ai, papo, Kali. Achou nele no mundo. Vou ai, Kali. Kali faz mulher doida. Uau, lá, mche, mulher no mano. Mulher não, mulher outro. Ai, papo. Essa porra. Kali, faz mulher, Kali. A mulher lá, mche, mulher não gosta outro. Uma filme de falar ainda bem zabo mesmo. Okay, Interesse panegas, Kali. Interesse panegas, Kali. Lá, mche. Ana nami Kali, ngoba nangu sathi. Mina ngoba siyaphinde ngibale namshinga. Panegas, Kali. Ngibale ngiyazi namizwa wami. Ngiyacela sikhala sipanegas, Kali. Hayi kahle wena. Sikhala sipanege, ngoba nami Kali.
nayo nalala wodwa. Sithando sami njani? Hawu, babe, ngidlule ngikufuna lapha emsebenzini usheshe washayisa na. Hey, khuluma nawe. Ngixolisa sithando sami. Ngixolisa manje engwenze kubona lo. Wenze ini? Sithando sami. Wenze ini? Ayaxolisa sithando sami. Yini kumele egcekeni yini leyo yenzile? Ukuthi into yakho uyizwe kahle ungaphatheki kahle. Uprince ungithole ngilele nomngane wakho umelisa embhedeni. Uthe lalela phela. Awush, ngikumamele. Iza nayo. Uthe manje ufuna ungishaya ngenduku. Umelisa waphenika ngazi ukuthi umshaye ngani. Wavele washona. Nomnganami pho embhedeni. Embhedeni zikhali nomnganami embhedeni. Nomnganami yino ishodayo la endlini. Yino ishodayo la endlini. Uswela ini la endlini wena ungaze uyogibela embhedeni nomnganami. Ungangithinti. Yino ishodayo la endlini wena. Ngempela umuntu awumazi, ngikwenzela yonke into. Ngimfazi ngisho la endlini yonke into. Yini ishodayo ungaze uyolala nomnganami, i-best friend yami. He, ungijwayela kabi uMelisa, ungijwayela kabi. Nizomthola kahle, ngizombonisa. Ungangibambi, ngizombonisa. Awungeke, ngizombonisa. Ayi mthatha ngone yokuminister umpomazane ekhaya once musi. Wena ngikwenza umngane wami kanti ulala nendoda yami. Namhlanje uzongazi kahle. Umngane wakho wena ungazibonisa njani lakho wena sibele. Siphistum saka Prince ngiyokubophisa namhlanje wena mbulala ungazi kahle wena. Uphisa la kusikhali. Uthini? Ngithi uphila ngavela ngakubona ukuthi ayifuni indoda yami wena sibebe wena. Ngavela ngakubona ukuthi ayifuni indoda yami wena. Ngavela ngakubona ukuthi ayifuni indoda yami wena Satan. Ngavela ngakubona kudala wena ukuthi indoda yami ayifuna wena. Ngakubona kudala wena Satan ukuthi indoda yami ayifuna wena Melisa wena. Ngakubona kudala wena Satan. Ngakubona kudala ngizokubonisa Wena usukubona manje nabuya ngikuma manje ngithi usukubona manje nabuya ngikholwa manje. Mondlo, ngomose fast mondlo.
Usimenze umuntu omanasele kaje. Sumbule futhi mandlo lawe. Mina ngingubulali bathi nje saphelelani nami. Mina ngizibulala nami. Vele ulokuthi ngiyatshela ngeke ngiyatshela mina. Sembulala abantu abangaka. Manje